It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart at 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lakho namhlanje ekseni ngicela ungivumele ngikhulume nawe lemzuzu emalo esengisalele. Ngithi akuzona zonke izimpi esizinqoba ngokuthi sisebenzise izandla zethu nokukhuluma kwethu. Kodwa ezinye izimpi esiyobhekana nazo empilweni ngeke sinqobe ngokuthi sikhulume kakhulu, ngeke sinqobe ngokuthi siphendule abantu abathile, ngeke sinqobe ngokuthi sitshela abantu abathile indaba zabo. Kodwa ezinye izimpi esiyobhekana nazo empilweni soyinqoba ngokuthi sithulile saye enkosini. Ezinye izinto, ezinye izimpi obhekana nazo empilweni akumele uzilwe ngokukhuluma amazwi amaningi. Ezinye futhi akumele uzile ukuthi uyiprove ukuthi wena ngempela ulenzanga icala wenzanga lutho. Ezinye izimpi ezikufikelayo zikufikela ukuthi uyinqobe ekuyeni kuNkulunkulu ngomthandazo nasemadolweni yokhuleka kuNkulunkulu. Kunabantu abaningi ababhekene nezimpi ezithile basabathe bayakhuluma bazama nokuprovela abantu abathile kodwa lezo zimba zipheli ingoba indlela esizilwa ngayo i-wrong. Impi nempi ine-art yokuthi uyilwa kanjani. Ezinye zezimpi esibhekana nazo azifuni ukuba sikhulume sime phambi kwabantu sisha amagama amaningi azoziwa ngabantu. Ezinye izimpi eyathi yokuzilwa ukuthi sivala umnyango sishone ekhoneni siyothandaza siyobiza uNkulunkulu sekusithekeni. Uthi lowo uNkulunkulu sekusithekeni ahambe yosilula izimpi zethu. Engandingakho athi ku-Exodus 14 nina niyothula mina uNkulunkulu ngizakunilwela. Abanye abantu balwa izimpi ezingapheli isikhathi eside kanti indlela abazilwa ngayo balwa wrong. Izimpi zabo bazilwa ngokuthi bekhulume betshela abantu. Abanye izimpi zabo bazilwa ngama status, bayikhuluma ngama status bazilwa khona. Akusiyoni athi yokulwimpi yakho le ngeke iziphele ngeke inqobe ngoba indlela oyilwa ngayo imbi ihlukile. Kodwa izimpi ezithile zifuna sengathi ungavela uvala umlomo bese uyivalele ekhoneni bese ukhuluma noNkulunkulu wakho osekusithekeni ongabonakali ngamehlo kodwa ubonakala ngezenzo. Namhlanje ekseni bengingathi mina ake ushintshe iart yokulwa, ake ushintshe istrategy sokulwa. Sewuzamile ukukhuluma wayiprove wabatshela indaba zabo baze bakwazi ukuthi wena uyatshelana. Kodwa istrategy sokulwa kwakho ngathi asekunqobise. Bengathi mina nasi istrategy sokulwa sokunqoba izimpi zakho. Ake ungene ekusithekeni uvala umnyango. Lisho njalo izwi kuMatthew chapter 6 lithi again uzovala umnyango uvala icloset yakho bese ukhuluma nayo sekusithekeni. Naso istrategy sokunqobisa ngoba uzolokhu ukhuluma ngomlomo ubaprovele nangezenzo odwa impi ngapheli. Udingeka ukuthi kwesinye isikhathi uvele uthule bese bekhulume konke bakuchukuluza beyitshela ukuthi khona izinto ozozisho uvele ungasho lutho bekubona ungena endlini yakho uthandaze uNkulunkulu wakho sekusithekeni bese yena lowo uNkulunkulu afinyelele lakho nongeke ukwazi ukufinyelela ngamagama akho, afinyelele lakho nongeke ukwazi ukufika ngeenyawo, afike yokulwela khona ngoba mawulwa ngoNkulunkulu ulwa naye kusithekeni uvula neminyango obengekwazi ukuyivula ngezandla. Akwazi ukungena lakho nobungeke ukwazi ukungena physically, angene kuma boardroom ayokhulumela, angene kuhlangenwe ngegama lakhe afika kulwele. Ezinye zezimpi akumele sizilwe ngokukhuluma kakhulu kodwa sizilwa emthandazweni sinqobe emkhulekweni. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.